Kodwa-ke kuleyo ukuthi wathembuke nje vakusha wamenza senkoza sekamereni. Hawu sis. Hayi ngeke sivale ke singashongo. Wawukhohlakele sangifuna ngiyakujaja ke lapho. Umenzisa kanjani lento? Yazini webhuti wami lento yaba kanjani. Njengoba kade ngingayichaza ukuthi la kwangase kungadonsi kahle. Kodwa kuqobala enkonzana. Ulimele unjalo. Hey, Wahlala kulento. hey kubuhlungu kunjalo. Angithi maye first. Kwabhlungu kwamnandi. Maye first hlangane kanje. Ngishile futhi. Okay. Hey. Right, sanibonana emakhaya ngithemba ukuthi niphilile negranda ayikho into eyinkinga. Ade nilona nibuza ukuthi usichakaza uvuke ngoba abafowethu angavuka mina kudala ngegrand. Ngiright igama lami Sichaka ngokaluqa le Black Life TV. Hawu nganza kwethu ngihappy ngalendlela ngimtholile uMaqondana. Yeah. Hey, Sichaka nje bese shilo ukuthi umtholile uMaqondana. I'm not sure about that. I am Mlangeni Magasela. I would like to ubingelela abantu bonke emakhaya ababukeli bonke abakhaya be Black Life TV. I am Mlangeni Magasela ngizobe ngisebenza nayo Sichaka nje bese shilo ukuthi semtholile uMaqondana. I am Maqondana kaMasichaka. Yebo, finally wangivuma ilanga libuka wonke umuntu ebona le indoda ayikhali njengoba benazi ukuthi before besikade sino Longster. Now ukhona ke Mlangeni Magasela. Hey, yabona leli gama. Ngizomthola ngoba quite sithandwa difficult, you know, but yabona, khuleka sithandwa kuzoba lula somsebenzi. kakhulu ngumlangeni Magasela nje bese shilo ke sizobe siqala sokhuluma indaba ebalekile kakhulu indoda ayikhali sibhekise kakhulu kubantu besilisa sifuna ukuza ukuthi bazizwa kanjani ezabantu besilisa and bese sibazama ukuthola usizo because without you guys we are nothing guys. Yezwa ngaphandle kwethu abantu besifazana abalutho. So kunyanzelekile ukuthi sizame ukusizana ukuze sikwazi yonke into sihlangane. Esingamcela khona nje kokodwa ukuthi mnikezane uthando support because njengoba la une experience eningi kakhulu uzomthola ku radio wamthola ephethe uhlelo wamthola zonke indawo uyasi Black Life International asithathi noma yini sithatha into etop asambe sosebenza. Thank you. Ngibingelele ngiphinde ngikwamukele mbukeli wami we-Black Life TV. Mina ngumlangeni uMagasela ohlelweni lethu oluthi indoda ayikhali. Namhlanje angihambi-ke ngedwa futhi nginaso isivakashi-ke sethu namhlanje esizosithatha sibeke endabeni lwalo ukuthi yini ngempela le elidlayo ukuze nasi sikwazi ukuthi sisize njengokuthi njalo-ke niyazi ukuthi thina ohlelweni lethu sifuna ukusiza abantu ngaso sonke isikhathi. Uhlelo indoda ayikhali. Ngizokubingelela ngikwamukele bhuti wami unjani? Ngisaphila. Ngicela ubingelele umbukeli lapha yana uphinde uzisho ukuthi uba wakaba uqhamukaphi. Ngiyanibukela ababukeli. Igama lami ngumlungisi Nyawuza ngiqhamuka endaweni yaseMlazi. Okay. Yebo ke bhuti wami njengoba usushilo ukuthi yena uqhamuka endaweni yaseMlazi awusithatheke usibeke odabeni yini ofisi sikusize ngayo thina kwi Black Life TV. Luthini udaba lakho? Udaba lami ngeke ngaba nenkinga ngathathwa umuntu wesifazane engifanisa nendoda yakhe eyayimdukelile. Shuthi ngaqala ngamtshela ukuthi angimazi. Wathi ngiyayiphika. Shuthi ngagcina sesizwane lokho efike ezongibheka. Wangithatha shuthi wangiqoma kuqala. Oh. Wase yangithatha engisa kubo. Mesifike ekhaya ayishuthi ayisihlale wathi sathe sifika vele wakhulela mesivuka ekuseni ngitshela ukuthi usekhulele hayi sihlaleke izinsukwana ngisikwaphela 5 days kwathi ngosuku lesi5 hayi wangishintshela ethi ngiyayiphika ngimtshela ukuthi angimazi mina bengiqala nje nokumbona nje wathi sihlangana okokuqala wathatha amanzi abilayo wangibhunyela ngawo. Hayibo. Ngaphuma ngidiza ngiphumele enhlabathini ngithatha inhlabathi ngiyithela ngayo ngicabanga ukuthi kuzoba ngcono. Kwafana. Gogo sasihlala naye nengane yakhe umzukulu bephuthumile namafutha bethi angawagcobela esifubeni angishela esifubeni. Ngibona ukuthi hayi wangisebenzeli. Phumele ngaphandle ngimemeze emgwaqeni ngicabanga nokuyiphosa entabeni ngizwe izinhlungu bo lezi izinhlungu hayi kungcono vele ngifa. Hayi ngenhlanhla vele kuqhamuka imoto igijima eyivan. Ayimise yena lo ngishisa ngamanzi. Ngingena emotweni ngemuva esikhenkeni naye angene.
siye eklinikhi. Hayi mesifika eklinikhi asingene ngaphakathi. Babuza onesi ushiswe yini. Uma ngithi ngibheka yena uthi ikhanda. Ngokuthi oy shuthi ufuna ukungasho ukuthi uyena. Hayi ngizameke nami ukuthi ngoba wayezoboshwa wangichazela ukuthi sesiphumile eklinikhi. Hayi nami ngithi hayi kuvele kwawi iketelo la ngishisa la. Hayi angithatheke siphume eklinikhi kwase kungcono bangifaka ijele ngifaka ibhandishi kwangcono kaza kuphela inhlungu kwasala nje kushisa komzimba. Sahamba ke sagoduka. Athi sifike ekhaya usefuna senze ucansi. Kwacabanga nezinhlungu. Hayibo. Ayi ngibona ukuthi ayikho into engizoyenza. Uphume esibhedlela? Ngiphume esibhedlela. Okay. Hayi ngilaleke naye hayi. Ngakusasa athi ke usezobilisa amanzi amanye awashisise kakhulu usezowaqalisa la ekhanda. Ayi ngiqale ngibe nenkinga futhi ngizohlala kanjena lo muntu ungishisile. Uthi uzafuna ungishisa futhi. Hayi kube nzima. Hayi sihlale njalo ke sho lento phela izinsuku ngithi manje ngenze njani ngihambe la ngikushiye athi hayi uhambe hayi ngigibele ngihambe afike futhi uzongilanda awu usefuna ngibuyele emuva futhi hayi ngiqale ngibe nokusaba yabo ahambe aphinde abuye futhi ngenyanga elandelayo hayi ngize ngivume nami sambeke hayi sihlale kanconywana ke kodwa kuthi emva kwesikhathi angishintshele futhi amba ufuna umsebenzi uyinje usikhotheni useless into enganamsebenzi hayi athi ke manje uzongishisa ngamanzi ngamafutha ke manje ngibilisa amafutha futhi hey ngiyakutshela yabo sasipheka phansi sihlala khona mebuya namanzi etiye la ngithatha ingubo ngiyibambe kanje ngoba angazi kuzokwenzakala mhlawumbe uzophinda angishisa ngiphila leyo mpilo asho size sambe sithole enye hlale kuyona leyo ndlu sithi kulendo sisahleli kavele angithuma amanzi athi ngihambe ngokhama wakhe ngo10 litha ngibuye nawo ngathi ngiwabeka nje awuke wathatha ngacishe ngaquleka hayibo konje ayabanda ngitshela sukote hey ngiyo ngithanga ngizobulala lo muntu ngakusasa ekuseni ngihambe hayi ngibuye la ngihlala khona aphinde angilandela manje inkinga yakhe angithi uyitshela ukuthi ngiyindoda yakhe phela usuyiyona manje angithi usezele nengane la manje usunengane nawe sephethe ingane nale enye ayitshela ukuthi ngubaba wayo kodwa le yesibili yakho ya yesibili yami ngaqhubeka ayi shuthi ke angilande mawunenkinga manje akatholi kahle ukuthi ngumuntu okanye njalo ngilendoda endala noma ngentsha hayi sambe siye kuboka le ndoda endala hayi sifike khona ke hayi so hawo hayibo uyena ke lo bethi athi ya so hayi ngeke udlala ngathi buka ngisho inyawo ayisifani nje nomluka la ekhaya omunye umuntu lo esingamazi amanje ekholwa ke ukuthi angiyona indoda yakhe endala abesethi ngoba ke sekuze kwenzeka kanje sekuze kwaphuma ingane yesibili ngicela nimsize bandla nithole umsebenzi ngoba kuleya umuzi banesitolo esikhulu namanye amabhizinisi ayishuthi nawo besho hayi ngeke sikwazi ukuthatha umuntu esingamazi sihlale naye la ekhaya simnike umsebenzi siqasha la eduze abantu sibazi hayi ke nami ngibona ukuthi hayi shuthi ayikho ke manje lento lo manje lo muntu esiwa beyifunela indoda yakhe akaza akuthandi akaza ngithande ngibona ukuthi hayi sifanga ngimshiye
hayi Wamshiya kahle nje noma wahamba kungasekuhle usubaleka. wayengijaha wabuya wezithikini efuna ngiphundele khona athi baleka Shayikhona. ashayi khona engijaha nengane So nje wena unengane naye lo muntu esifazane owayishiya kini. Awakwaphindwa akwazi ukuthi uphinde ukhulume nengane mhlawumbe kube khona ukuxhumana okukhona. hayi Akuphindanga. wagcina ngokufika nje ekhaya ezobona ngangimyalelile wakufuna waze wakuthola sengixoxe ukuthi awafika la yabo ngagcina lapho Ngiyakuzwa butami isistory sakho sibhlungu kakhulu angifuni uqama amanga. I-trauma nje ukuthi uhlezi uthelwa ngamanzi uzucabange nabandayo ukuthi aseyashisa engasashisi. That experience nje ngicabanga ukuthi khona umuntu ophilayo ongafuni ukuthi adlule esimene esinjalo. Ikakhulukazi njengomuntu oyisilisa oyinhloko oyindoda. Yabo uphinde uthola umuntu wesifazane efana ngabe lowo muntu lido wena kodwa manje izinto ziyashintsha ngoba sikhuluma kakhulu ngo-GBV labantu besilisa behlukumeza abantu besifazane nezingane. Kodwa in this case ngathi kuthe ukushintsha ngoba uwena umuntu owayihlukunyezwa la ethelwa ngamanzi. Awukazi uyisole kodwa ngokuthi ungavume esibhedlela esikhathi uya kokuqala ukuthi yena ukube ngasho ukuthi ungishiso yena. hayi ukuthi angeke kube right ukuthi aboshwe ngoba ngangihlala naye sithi ngawusala ngiyathi Uncamela ukuthi akushise? hayi ukuthi ngumuntu oxolelayo Wamxolela nje ngaleso sikhathi. Yo, kwaze kwanzima nje ubuzwa-ke nawe lapha umbukele ekhaya isitori sikaBhuti esihlasimlisa umzimba ngendlela esimangaliso ukuthi kade ethandana nomuntu esebudlelwaneni naye ngoba emthanda kodwa lo muntu wagcina futhi eseyisitha kuyena kodwa engaqondile ngenhloso ukuthi ucabanga ukuthi uyena umuntu akajola naye before. Ngifisa ukwazi-ke nje ukuthi angabe ngempela indoda yakhe le yokuqala yamshiya nengane yini enza ukuthi angakwazi ukubona ukuthi akusasiyona le ingenxa yokufana kwabantu noma mhlawumbe enetrauma naye ukuthi mhlawumbe khona indlela ahamba ngayo engaqondakali amenza ukuthi athi nanga umuntu sengimbona okwesibili eseyiphika mhlawumbe leyo nto yasiyifaka ulaka kuyena ekuthenini acabanga ukuthi uyayiphika yikho lebebhizi ekuthela ngamanzi. Asazi kodwa-ke konke lokho sokuthola mekuhamba isikhathi okwamanje ake ngithathe iy'ntambo ngiyiphose le kusichaka ngizwe ukuthi yini ayiphethe-ke namhlanje uyena uzosichazela ukuthi uhlanganise kwagcina kephi. Nina bekesha lakamezi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhaphe Ganda enhla nasezantsi kuyifundazwe zethu zonke-ke khona eNingizimu Afrika. Siyabonga siyathobeka siyazi niyaqhubeka ne-like ne-subscribe ne-comment nenza yonke into enithanda ukuyenza. Kukini la wengane zakwethu yenzani mathanda zitikeni nje. Igama lami King Sichaka ngakaluqa indoda ekhala igama lohlelo. Asingene-ke kulesi sigaba siza ukuthi uhlangothi lomuntu wesifazane odabeni beseliphethwe umlangeni lapha siza ukuthi lihamba kanjani. Sizoza ukuthi abantu mabeyikhulumela ngapha nangapha kusezenithuka uma kanjani sabona sisi. Yebo sawubona. Injani? Siyaphila njani? Ngane yakwethu sikhona thina. Kuno bhuti la ebese isixoxa naye kodwa exoxa nozakwethu. Akuvezayo uveza indaba ukuthi nina naye nike nabo ubudlelwane. Uma iveza lento uyayiveza ukuthi ebudlelwaneni beni naye awuzange wena umphathe kahle. Wakwamnqunyela ngamanzi washa wabuya esibhedlela. Uthe mayibuya nje wamfuna inkonzo yasekamereni fast. Kodwa-ke asikho inkonzo yasekamereni sikuleyo ukuthi umnqunyela ngamanzi waziwa nefiye uyasaba uyathuka. Isona sizathu simenze washiya ekhaya ngoba bengasathembi lutho ebona ngathi wonke umuntu ufuna ukumbulala but wena ungumsusa wendaba ngoba nakho uthi ubaba wengane yakho athi akasiyena. Khona isitori sinjalo sazi. Yebo sikhona. Kwenzakale mntakamama. Okusho ukuthi indaba le yaqala kanje. Bekade nginomuntu engithandana naye yezwa. Uma ngabe nginalo muntu lo siphila nje ukuthi unomfazi emakhaya. Eba nokugula kulokumbamba yabo. Makhwapheni. Mina kusho ukuthi benguyena. Okay. Elokhu egula abuya ngathi uba right kwaze kwagcina ngathi yabo kuyamxaka. Kwathi ongcono uzomuva aye emakhaya. Oh yeah. Okay ahambeke. Kwahamba isikhashana ngagcina ngasamtholi ngisho emafonini yazo. Emva kwalapho uma ngabe ngasamtholi efonini angisazi ukuthi kwenzakalani ngoba phela wayesuke ehambe egula kakhulu yabo.
Hayi kuthi dukuduku ihlangane nalomuntu yezwa. Lo muntu ufana ncimishi naye. Ngithi mangikhuluma naye hayi aziphike. Ungakutholi ukuthula mina kusukela lapho. Kusukela lapho ungakutholi ukuthula. Lo muntu uyaziphika. Hayi gcina uma ngizama ukuthi ngiwehlise hayi sigcina sithandana naye ke. Okay, yena lo ephikayo. Yebo. Okay. Mina ngizitshela ukuthi kahle hle nguye lo muntu lo. Kodwa manje nawe uyaziphika. Ngoba phela ubaba wengane ngithi. Okay. Kulokuziphika kwakhe ke ayisihambe siyohlala naye le. Ibe njalo ke lento isuka lapho ukuthi azagcina ehlukumeze ngoba manje inhliziyo yami mina ngilimele. Ngikhulisa ingane ngedwa la yena. Bese sengizombona la usiyaziphika emqondweni wami kuyilokho ukuthi into kanjani leyo. Ungaziphika kanjani mina ade ngishizila kangaka ngedwa. Uhamba usunomntwana noma uhamba umethi? Ukuthi yena ahamba emakhaya. Emakhaya. Bese senginayo umntwana. So mawuhlala nalomlisa ozosikhalela namhlanje kwindoda yakhala. Ubona wona inswebo straight yalo muntu wakho okuhlukumezeke ngokushaya nengane. Mina ubaba wengane lo. Ohambe egula emafonini ngasatholakala kithi ngisamtholi. Angazi noma uyena lo sabuya noma kwenzekani ngayo yabo. So wena yonke into obuyenza kulo bhuti uyenza kubaba wengane. Uyenza ngenhloso ukuthi ufuna umzisa ubhlungu noma ufuna umbulala ufuna ukwenza? Hayi bengimzwisa ubhlungu nje. Ngithi nje ukumzwisa ukuthi uqinisa isandla ngoba phela nami ayibo bekungishubele ngingedwa. Okungaphezulu kwawo konke uzoziphika. Mangabe sengimthola uzoziphika. Yabo. Wagcina wenze njani ngalolu daba ngoba uyasho ukuthi unomfazi ekhaya wagcina kwenzekale naye ubaba wengane why wayenyamalala? Ukutholakala ukuthi ngigcine ngazile ukuthi kwenzekalani. Ngazi ngagcina ngibona abanye abantu ababangani bakhe ayisebenza nabo. Kwaba yibona abadokhuza lento ukuthi hawu mfethu seze ukuthi washona usibanibani. Ila sengithuka khona ukuthi sekubuya lo muntu lo ukuthi lo muntu ngimhlukumeza kangaka kanti yayibona lonto. Yo, wena uzothola ukuthi lo muntu obaba wengane yakhe ngempela sewashona. Sengithola ngalaba ke. Bawungakwazi kubo. Bengazi. Nokuthi nabo mhlawumbe bangazise vela akekho bengayihlupha nangalokho. Ngoba phela unomuntu wakhe aqondene naye yabona. Khona ngalo. Manje ubungabaluleke endawo uthi ungazwe. Yabona nje kade ngazana naye kuphela. Inkinga yami noma futhi ngixhumana naye kuphela abanye ngazi ngaxhumana nabo. Bekungekho lula ngaleyo ndlela ke. Manje ke iyona ke enye into yakilokhuza ke le. Yabo mangabe sebesho kanjena lapho ukuthi awusezwe mfethu ukuthi wagcina edlulile hawu. Ila sekubuya khona ingqondo kumina ukuthi hayibo. Lo muntu uqinisile mangabe ethi akuyena lo muntu engithi mina uyena yabona lonto. Kodwa manje sekukhulu engikwenzile kuyena lo. Sekukhulu ngithi ngiziphindiselela yabo. Kumuntu kanti uphindisela kumuntu wrong. Wrong. So now we spaces sokuhlukumezeka kwabantu ngokuhlukahlukana. Ungazibiza ngani wena? Ungazibiza ngomhlukumezi, ungazibiza ngomuntu owahlukumeza enganakile. Ngokubuka kwakho ijelela lekufanele noma cha wasinda kanjani lezo zinto? Angazi ngasinda kanjani ngoba kahle hle ngathi ngase ngigula nasekhanda yabo lonto. Ngendlela nje izinquma ngizithatha ezinzima ngakhona nginesibindi sokwenza noma yini yabo lonto. Ngingasabi lutho nje ukuthi lo ngifuna ukumenza nje ngimenze futhi. Yabo lonto. Yes. So njengamanje lo mfowethu uhlala la hlala khona kwi shelter and Darko Blue mayekhomba izizathu wena. Ngibhlungu kakhulu ngaleyo nto ngoba mina ngigcine ngihamba ama-counselling ngagcina ngisizakele. Ngaba nokuzisola okukhulu futhi ngokwenza yabona isenzisi kanje ngenxa engabe ngiyinayo nami yabona lonto. Manje into eseyinkinga ukuthi angazi ukuthi angaphinda yena akwazi ukuthi angikholwe uma ngase ngithi mhlawumbe ngifuna ukuthi kukhulunywe kahle naye futhi yabona lento ilungiswa abuye la ahlala khona akazi noma sangakwazi ukubuya. Asazi sisi kodwa baye bathi mabekhuluma izinto ezithe phecelezi bathi umlomo yisho bala kuziphungela. Mhlawumbe nawe uma ungasebenzisa umlomo ukhulume naye face to face khona angakuzwa
aku-understand ngoba sihlelile ukuthi egcineni hlangane naye. Ake sihambe siyombona ukuthi uzothini yena uyikhulumela wona ngqo. Kulungile ake siyozama ngoba hayi ngagcina angempela ngathi sengisaba lokhu ukuthi ngisilwane. Kakhulu. Babukeli asihambeni siyobona ubhuti sizwe ukuthi uthini kulolu daba lokuthi usisi uthi wase wasizakala yena kodwa seyabona ukuthi wenza inkinga enhlizweni yakhe wamlimaza kakhulu ufuna ukuyikhulumela naye ngqo ngaleko ukuthi akhulunyelwe yithi. Asihambeni. Sesibinde sabuya futhi imbukeli lapha ekhaya khona la kwi-Black Life TV. Please make sure you do like, comment and share, subscribe baba so that sokwazi uqhubeka umsebenzi wethu ube muhle kakhulu sikunikeza indaba ezimnandi. Kwi-topic yethu namhlanje isihloko sethu namhlanje I mean to say rather sithi indoda ayikhali. Ngiphinde ngasho-ke ngathi ngizomemeza lapha yana usichaka inkabi yami ngizwe ukuthi ngempela ingakwazi ukuthi sithize yini le ndoda umlungisi sibone ukuthi yini esingamsiza ngayo ngoba phela uyabona ukuthi le nto le trauma yamdamage umuntu kwesinye isikhathi sibone ukuthi alukho yini usiza aphinda alithole futhi going forward ngempilo yakhe ke naye akwazi ukuthi akhuthazeke abone ukuthi angaphinda aqale phansi abendoda aphinda khona abanye abantu besifazane abafana nathi omlangeni magasela kanje bangakwazi ukuthi baphathe kahle bangale bekuthusa ngamanzi every now and then but without any waste of time awuthi ngim-introduce ubhuti wami umlungisi la kuyena usichaka sawubona Mahlanga Kama lakhe emlangeni magasela ngiyayizwela nje uyasho nayo ukuthi kubi amadoda asikaza ngamanzi ngikhona ukhona yena akasikazani ngamanzi angiyenzi leyo Mfethu Grand ngigrand babona njani hayi manje uyalwazi udaba masifike la siwe sokhuluma nabantu nje okunye ke kuyahlekwa noma kukubi kudabukisa sijale sizama ukuthi umuntu ajwayele ukuthi izinkinga ziyadlula noma kuthiwa khona into ekade imxakile ayikho into engadlula abantu bakithi kama lama khe ngisichaka njengenjwayelo ngakaluqa sikhona ke la kwindoda ekhala igama lohlelo seshilo ke uMagasela ayichaza yonke lento ukuthi ima kanjani ihamba phi qhubeka ke nganza ukuthi wenza lento ayisho subscribe like comment yonke into siyidinga la asikelo dabeni mfethu usuphinde wahamba uzamile ungitholela usizo phela umlungisi yangikhalela lana mfethu ngiyazi ukuthi mase ngimemeze wena khona into ehlanganayo hlangane kanjani imvamisa futhi mangisuke ngihamba ngidinga usizo ngiye ngibuye nabantu abaxakayo man abanye ubona ukuthi i-road lo sisi but lo ngihlangane naye this time around ukhombisa ukuba humble ukhombisa ukuthi naye ubedidekile endleleni samoya kukhona into angayiqondi kahle ongangokuthi namanje uhamba iprocess yosizo uyazama ukusizakala kukhona izinto nje naye angayi-understand ukuthi kwenzeka kanjani but ke nangu ukhona futhi uyaphila ngiyathokoza mfuthu ukubona ngihambile mfuthu la ngabuya nayo sisi uyambona sisi uye lo bukhuluma uye lunjani uvalo uma umbuka manje akaphethe manzi ngiba ngokuthuka but lento yendoda mlangeni ehlala ibe novalo igcine izindoda ifuna ukugadla nala ngafanele igadle khona very sensitive because you know why nami I'm a mother to a boy child so lento lena iyangistressa kakhulu in a point where I feel like ningi safuna sikwenze njenge society ukukhulisa nokuthi singena kanjani ebudlaleni obuclean obuhealthy obungenabo udlame and udlame isikhathi esiningi engakusho before sithe sicabanga ukuthi abantu besilisa abasebenzisa amandla towards abantu besifazane but in this case izinto ziyashintsha uyabona na ukuthi ubhuti nje bethukile uyacabanga nje indoda yami sithi kanje eduze komuntu esifazane yes akukho right my sister nangu ubhuti lo bengikhuluma ngayo nayi le ndoda saba kwasana ethinta abantu besifazane nayi le ndoda eshiya ekhaya ngenxa yokuthuka nayi le ndoda wa creator igwala kuyona nayi le ndoda khuluma naye inhloko yekhaya le baba womuzi baba wengane but uyigwala manje yasaba through isenzo sakho ngiyambona futhi uxwayile yazi uxwayile ngizizwa ngiphatheka kabi ngiphatheka kabi kakhulu angazi isimo ngashintsha kanjani ukuthi kube ngathi le nto ayenzekanga yabo uma ngabe sekukanje ngoba manje iqiniso angithi sengilitholile ukuthi kahle hle lento ebengiyilwe la bengingasiyo ngihlukumezile kakhulu ngihlukumezile kakhulu ngamshisa ngenza konke nje ngiyafisa ukuthi impela naye angaba nalo uxolo lokuthi abone ukuthi lento engiyisho njengamanje ngiqinisile abuye futhi lapha ahlala khona ahlale
endaweni right njenganabanye abantu aba-right. Usangamthatha mangase kuthiwa mhlawumbe yabo iyazama nje ukuthi abeke ambalwa impilo sesikwadlula phela ngithi sakusabuya kubonisa usizakele lona nje usanalo uthando noma nje inhlanhla encane. Ngathi ngezinto engizenzile Ngikusaba lokho ngibone engangifanele. Ngezinto engizenzile ngibone engasangifanele. Mina ngirong kakhulu kuyena, ngibe wrong kakhulu kuyena, ngiyasaba nokungithemba. Ngingazi-ke kodwa nangu yena ngayiphendulela. uyamuzwa kodwa ukuthi uthini sisi Ya ngiyamuzwa. uzwa kanjani ngale nkulumo yakhe ngoba uyambona ukuthi uyayisola manje? Hayi mina ngiyamxolela nomuntu enayenza Siyabonga. ukuthi nami sekungikhathazile ukuhlala ema-shelter. Ema-sheltini Ngiyafisa ukuyela ekhaya ngihlale naye. ukuhlala naye. Ya ngoba le nto ayenza ayenga-understandi manje ukuthi angena lo muntu wayeyitshela ukuthi nguyena. Ya ngoba wagcina sekutholile iqiniso. Kodwa uyamuzwa uyachaza ukuthi ngenxa yezinto esezenzakalile akaboni yena uqobo lwakhe manje usangakwazi ukuthi ahlale nawe, hhayi ngoba engakuthandi kodwa usazama naye ukusiza nje bethola usizo, so uyayibona ukuthi akasekho very right for wena, akadeserve. Uzizwa kanjani ngaleyo nkulumo yakhe? Kodwa futhi phela naye into ephuma enhlizweni kuyena. Kushuthi mhlawumbe Uyayamukela. mhlawumbe emva kwesikhathi Koshintsha. uyakoshintsha. Manje Mhlawumbe sibonane sixoxe. mfowethu awungitshele, ngiyaxolisa ngathi ngiyaphuma kancane ehloni, but ngifuna ukucacisela nomuntu olapha ekhaya obuka wena mawuthi uhlale home abo ukuthi hayi shuthi e-home kuye ku-comfortable abantu bazizwa awuchaze ngempilo yalapha. Ukhona umuntu ongama-advise ekhaya ukuthi azohlala lapha ma engekho, why iziphi iy'ngqinamba enibhekana nazo manihleli leyo ndawo? Ya bona lapha hayi ukudla baletha ukudla okubolile. Isobho njengoba balipheka ngayizolo lizothi ngakusasa. Ngakusasa suke selingasekho right. Ngisho izimvo zakhona zindala. Ukudla nje nami ngenzela itende alifani nabanye. Ubusika nje uyagodola ngempela. Ehlobo kuyashisa. Futhi akwindawo right nama-toilet akhona lawa aqutshulwa ngemoto. Uyafika imoto Clean. kodwa ayanuka kodwa kunamaselesele ahlala khona la ebaleni futhi amanzi awasahambi. Namanzi amaningi akuhlaza. Akwenza la masalasala still angene ematendeni. Ahlala la kudla itende. Ngene nangaphakathi. Ebusuku abangumsindo. Aloku ekhalile maningi. Sure. Duma yonke indawo. Kodwa-ke ma awuzwa le nkulumo esho ubhuti la, isitori sakhe somuntu owakhandeka ngesenzo sakhe ukuthi kule environment aphila kuyona uma ngahle kuthiwa ukhuluma nabanye abantu besifazane abanenkinga efana neyakho kodwa bangakayiboni ababona sengazi, because Makasela khona into yokuthi abantu besifazane athi ngizama ukuyimela as a woman noma esehlukumeza abe nento yokuthi ngizama ukuyimela, but uthothi ucreate umuntu ozogcina esekhuluma kanje esehlale. I don't think khona indoda engaka efisa ukuhlala endaweni la yazi khona ukuthi lokho ku-wrong, lokho ukuba isemzini wakhe ngabe uyabona amazambe egcekeni awasusa, ngabe uyabona i-toilet alisimeli kahle azame something, ngabe uyabona amaxoxo angena endlini shuthi khona into afuna azame ukwenza, yabona, but akukhona kwakhe seshelter. But nangumuntu wesifazane oyaziyo imsuka nokuhlala walento, awukhulume nabanye abantu besifazane ekhaya, sikuyeka sikubeka icala, but sizokhuluma nabo just ukuthi bayi-understand lento eyenzakalayo iy'nsuku zonke beyenza kubantu besilisa. Engingakusho nje ukuthi abantu besifazane asehliseni asizameni ukuthi into uyenze ngokuthi uqale ucabange kahle. Uyabona nje ukuhlukumeza kungaka nawo amadoda ayahlukumezeka kahle hle. Lento le isuke yagqama kabi ngathi ukuthi ithina esihlukunyezwayo ney'ngane. Hhayi amadoda ayahlukunyezwa nawo, inkinga wona ayathula wakhuluma kuze kube nomonakalo omkhulu. Yes. Yeah.
bayathula kakhuluma thina sheshe sikhale bese kuba ngathi siyazweleka yabona lonto hayi kubi shame okwenzekile and nami ngiyazibona ukuthi ngonile kakhulu kodwa nje ngiyacela ukuthi nabanye bathole isifundo kulento le yenzakalile. Kodwa-ke kuleyo ukuthi wathebuke ngemva kokusha kwamenza isenkonzo sekamereni. Awukhumbuzi leyo ndawo. Hayi ngeke sivale-ke singashongo. Wawukhohlakele sangifuna ngiyakujaja-ke lapho. Umenzisa kanjani lento? Yazini webhuti wami lento yaba kanjani njengoba kade ngingayichaza ukuthi la kwangase Kungadonsi kahle. Kodwa qiqobala Nkunzane. Ulimele unjalo. Hey, Wahlala kulento. kubuhlungu kunjalo. Akuthi maye first Kwabhlungu kwamnandi. maye first hlangane kanje. Ngishile futhi. Okay. Hey, Ulakela sambe. Kodwa yazi lento ithini? Lento le ikhuluma nabantu abawu-2, ikhuluma nomuntu wesifazane nomuntu wesilisa. Sure. Abantu besifazane nawo ukudemage because nabo banama-traumas abo. Growing up indlela esikhula ngazo zibalulekile. Yeah. That is why ngizohlezi ngithi njalo uma ngithola ama-platforms ngibachazele ukuthi as a woman thina uNkulunkulu indlela asidale ngayo thina omama besizwe without Sure. us isizwe ngesibe khona umuntu wesilisa uphuma kuthina umuntu wesifazane wena odecidayo ukuthi ngiyafuna ukugcina lengane noma ngifuna ukuyigcina ngalokho ke bafethu asichele phela senze short lengane sigulisa indlela ukuthi nangelinye ilanga sesingasekho zikwazi ukuthi ziyiphilele. I'm going to a point yokuthi usisi damaged disturbed naye ngokwakhe wangena ebudlelwaneni evele ngekho right. Okay. Usenzani manje la usecreator Udimage umuntu ongahlangana nento ngisho lo usethatha izinto ubhuti ngiyaxolisa ukuzo lo ubhuti usethatha manje izinto angazazi kakhulu kodwa into engithanda ukuthi sizamile ukuthola usizo manje use aware ukuthi bekwenzakalani empilweni yakhe uzazama ukuthola usizo. I'm very happy for that sis. Well done. Going forward, I wish as abantu besifazane nathi mubona ukuthi khona izinto ongazenzi kahle, try to get help. Ama-therapists, psychologists bayasiza labo bantu bafethu so that sizokwazi ukuthanda ngendlela esifuna ukuthandwa ngayo nathi. Ngani zakwethu eqiniso lithi yonke imbewu oyilethe emhlabeni ichelele kusizokwazi ukukhula ngendlela zonke izinto ayibe khona. Siyabonga ngani zakwethu indoda ayikhali asiphinde sihlangane episode elandelayo. Signing out. It's the Black Life TV.